Kunjalo nje madoda. Noma ningaze niye ephejini likaMthandeni wemkhaya niyolanda amaposta ngo-2019 noma ningalanda ngo-2002 uma ukuthi wayesenawo uFacebook, ziyakhala ke manje. Angithi umculi ohleli igama lakhe lilibi uyedwa uKhuzani ovalela abaculi, uyena kuphela onelungelo lokukhuluma nabahleli bemicimbi nasokhozini. Nakhu ke manje ziyakhala. Bekugudla uKhuzani kuFacebook, benijabule nithi uSminoff right, namanje umzukulu right. uSmiso wasithuka wathi nabalandeli baKhuzani samaphari. Nina ama-Red Nation benihamba naye mmeli, benibakhona ko-life besimbhoqa kubona. Yabo? Imkahle manje. Asikhale. Vele umzukulu bafethu nani niyazi nje. Angimkhumbuli mina umlandeli kaTete Mbuzi enza ivideo ngengoma kaMzukulu engibaziyo. Yabo? Futhi animqashi indawo. Anihleli imicimbi. So vele nje isupport thina ebesivele simnika yona kusukela sengaphansi kwe-IGP enough. Noma ningalanda amapost amadala lento wayethini kodwa umzukulu usekhulumile ngendlela akazizwa ngayo yena. Abaculi abayima bekhuluma kabi ngendlamlenze nithini hayi ba right phela bakhulume wonke umculi unelungelo lokukhuluma. No umzukulu unelungelo lokukhuluma amageba sinawe. Noma ningavula life imeli kuze kube ngaphambi kwakusasa. Angimboni isipho sakhe Manqele bafu uyashalaza. Injalo nje bafowethu ibambeni. Akusukuba buhlungu mase kubheke nini. Benihleli nithi uKhuzani obulala abaculi. uKhuzani ono connection qomgodi disi qo ayikhale. Kunjani makunje? Khuphuka mzukulu ngiyakuzwa.